uvulise. Uzokhanda nini imoto? Kumele sicela imoto. Mana-ke nje imoto nje. Bakwenze njani zibe nje? Chasisele sifuna ukwazi. Kanjani awuyazi ngeke phela imoto nathi sikwelete. Ungamele sesikomo. Siyayifuna le moto kumele. Kumele nje imoto bekwenze njani? Ngeke kumele chaza. Phela ngesikhathi ngithatha imoto ngangayibelethi mhlanje ngangihamba ngayo emgwaqeni. Kanjani into yomuntu oqedayo ngoba unaye awunayo wena kimi sizwana odlela uqulutho sine moto awunayo. Ngeke mina ngiyadumala babugumedwe amazwi akho uthini futhi awuphinde uthi imoto awungayibelethi emhlanje. Phela bathi ngayithatha imoto manje ngangizoyibeletha emhlanje noma ngizohamba emgwaqeni. Kanjani into engone yakho into yomuntu hamba kanjani into yomuntu. Yayibo manje ishila imoto sithini ke manje. Into yomuntu yazizwa ukuthi uthini. Sayifuna kufuneka ilungiswa ngithi nini Gumede nini angeke ngazi ukuthi nini hayi sayifuna ke sayifuna isengiyilungisa ngeke Gumede hayi ngeke babugumede ngeke yabo nje sifuna nathi sifuna ukuyisebenzisa ngeke imoto vele futhi imi kanje ngeke ungafa into leyo hayibo kanjani manje sifuna ukuchazela ukuthi imoto mfowethu izisho imbozo kanje bekwenze njani ngeke imoto ishele mina no baba lokho ngeke kusebenzele ngoba ishile sifuna ukwazi yabo baba la mhlawumbe nababa lenta awuyiboni ukuthi serious kangakanani awukwazi baba ukuthi ungafike umuntu aboleka imali adlule emhlabeni base uyahamba uyothatha imoto yakhe uma usuyithathile imoto yakhe kuzanye futhi ithi ingane zokukhokhele ukhokheleke wona bese ukhona ukhokhelwe imali yakho noma usukhokhelwe still uthatha imoto angazi noma uyithathe after seziqedile imali noma bezingayiqedi angazi uyithathe nini bese uthathe kwashona ubhuti nje wafika kwashona ubhuti wakho wafika imoto sozosilwisa nje ubhuti wenu imali yakho ekade ayithathe nini emva kokushona kwaManda Stier kwashona umama sizama ungcwaba umama umuntu esebenza ekhaya ubhuti wafela sobulo kubuye emdala waboleka imali kubaba wayezama ukuyikhokha ubhuti azodlula emhlabeni esayikhokha esayikhokha engayiqedi wena ufika uyiqedela ayiqeda ke imali mina baba kodwa imoto uyithatha imali uqede kushona ubhuti uyayazi inyakanyaka inkinga yento ayikho bafethu into ebhlungu njengokuthi umuntu ahlukumeze izingane ezisuke seyisele uma ngabe abantu abadala sebengasekho uma ngabe abazali sebashona bashiya izingane namhlanje sihamba ngodaba olubhlungu kakhulu lengane zakamhlongo lengane zakamhlongo ziyaveza ukuthi bezinobhuti wazo okay ngiqale la izingane zakamhlongo ngonyaka odlule uma zisichazela zithi zashonela uma wazo uma ishonela uma wazo khumbula ke lezi ngane zo2 zizalwa nobhuti wazo uma izalwa nobhuti wazo kwafana ubhuti wakhe ubhuti wazo athathe over amalungiselelo kamawazo ngifuna ukukuthatha ngokubeka esithombeni ubhuti wazo wasenze njani ngoba imali zazingahambi kahle ngalesa sikhathi uma zichaza zithi waboleka imali kumashonisi uma iboleka imali kumashonisi kanti ubhuti wazo ngeshwa nangebhadi uzodlula emhlabeni kuwo lonyaka kodwa ngabo March shuthi ubhuti wabo uvela usasele nesikweletu samashonisa sangonyaka odlule umashonisa lalela kwenze njani wabona ukuthi imali yakhe akasakhokheleki wasuka waqonda kubo kwengane wafike wavonga imoto yabhutwa lezi ngane lo ngasekho emhlabeni okay right ingane izama ukuthi imali yabhutwazo ziyikhokhe zayikhokha zayiqeda uma sekufanele zithola imoto umashonisa useyale nale imoto kuthiwe ngazo ukuthi usihamba ngayo uyayisebenzisa imali sezayiqeda ingane akasayikhokhi mina lo phambi kweni la ngisuke ngisho khona ngithi amalandelani no yimuwe idatha lakho ake ngithi nje danko Ngibonani igama ngoNombuzo ngakamhlongo ihamba noSipho wakamhlongo sikuhlungu into enzomashonisa kuthina sothi ubhuti wayeboleke imali kumashonisa after kudlula emhlabeni manje size kuyena kuGumede sizolanda imoto yabhuti ngokuthi imali yakhe sesayiqeda size kuGumede sizocela imoto yabhuti ngoba phela imali siqedile kodwa ingcingo akasayibambi ukuthi asamthole engcingweni asazi noma sizomthola la ehlala khona mhlawumbe ukueda kulokho ekushoda dadwethu sibhlungu kakhulu ngokushona kwabhuti ukudlula bhuti esemhlabeni kuhamba imoto yakhe wazama ungekho umuntu osebenzayo ekhaya wazama ukuthi ahlanise amasente akwazi ukukhokhela amashonisi emali le kodwa ubhuti wethu kodwa ngoba wahamba imoto yakhe sibhlungu kakhulu esibheka amashonisi esimlandele sinxusa ngemoto yabhuti wethu ukuthi ibuye ekhaya okay asike sehleli sezukuthi siyamthola qoqola ekhaya
ngiyahlasela mfethu ngisiza ngathi hayi phela baba umuntu ohlaselwa umuntu osuke uney'nkinga yini? phela sengihlaselwa ngamakamera sekubuka ngihlasela Hayi. i-privacy yami Hayi baba hayi no siyaxolisa mhlawumbe ukuqhamuka namakhamera ngale ndlela so sibingelele baba igama lami mina ngoMalandela sisuka kwiNyoni TV so nje basishutha nje sohlelo nabafethu abashuthayo lapha ngoba sohlelo vele olusebenza ukuthi lishuthe abantu lulungisa inkinga kodwa ukuze into suke sibe nofakazi bayo ukuthi into silungisile siyasishuthe baba so siyaxolisa ukufika kanje kwakho. ya ngisiza Baba ingane engihamba nazo ezakaMhlongo angazi noma ubaba uyazazi yini. phinda nese nakamadala ejutini angizazi Awuzazi? Oh. Niyamazi yini Siyamazi engihlanganisa baba nazo? ubaba wayebole kubhuti wethi imali ubhuti wadlula emhlabeni so bese sengemoto yabhuti ayithathile. Oh, ubhuti bewuba Lokusibonelwa kaMhlongo. usibonela Mhlongo awumazi ni ba? lo wemoto Yebo yena. Ehhe. oh ya wayengowuyisho phela wayengowuyisho imali yikho nje imoto ngayithatha Owisha imali. ya Imali wakhokheleka ubaba. Wakhokheleka imali yakho. mawuthi akhokheleka imali yami usho ukuthi wanginike esandleni noma Kangife ebank baba yabona imali yakho akhokhele yabona ngoba ukuthi sikho lamakhamera. yikho ngithi angimazi ngoba wayikhuluma Ngoba nebhenki wadlula emhlabeni wayengakhuluma sikhokhwa yimi wayesesebenza ekhaya. Hayi baba angikuzwa mina uthi ingoba wekhuluma nebhenki engakhulumi nawe. ngithi uyamuzwa nje ukuthi ngithi wayifaka ebhenki Ibank so yikho ngingamazi imali engifaka ngibhalisa futhi kaMhlongo. Okay baba mhlambe ke ukuze ngicaciseleke. ya Baba le mali akhuluma ngayo sesimali yani? Imali kanjani? Umuntu wenzani? umuntu wenzani Wena. kangibolekisa ngemali Oh, umashonisa. ngakubiza kanjalo Oh, okay. Usibonele vele usushilo ukuthi uyamazi. Usisi wakubo kweingane njengoba usho ukuthi nayo imoto wayithatha. So baba into esiletha la ingemoto sizolanda imoto le. Sicela imoto noKiya. Ilokho nje baba, ilokho esikufunayo ngoba kuyavela ukuthi emva kokushona kwabhuti weingane wena waba umuntu wayathatha imoto wayenze yakho ke. Ndayithathanga kahle imoto baba wayelwa nje ufuna imoto elwa emashusha elwa nje ngimthatha baba ngisazama umsebenzi imali izokhokheleka futhi ngawuthola ngenhlahla ngiyifaka nje kahle imali yababa. Ya baba ilokho ke. khona phela manje imoto ngeke uyithole manje nje angithi Injani manje izozweleni ishile kanjani sisayini manje ngeke baba ngeke ifika kanjani lapha imoto ekusheni Isifika kanjani? umuntu uphila ngamani usuyile imoto ishisa so ukuthi ishe kanjani sifuna ukwazi abantu isheke kanjani into somuntu wabimeli wena uzoqeda imali yakho ngazi kanjani ngoba ayibonisa ukuthi amalanga ngeke imoto vele ifuthi imi kanje ngeke ungafa enye into leyo hayibo kanjani manje sifuna ukuchazela ukuthi imoto yomfowethu izisho imbozo kanje bekwenze njani ngeke imoto isheni imile No baba lokho ngeke kusebenzele ngoba ishile ishile sifuna ukwazi yabo baba la mhlawumbe nababa elenta awuyiboni ukuthi serious kanganani awukwazi baba ukuthi ungafike umuntu aboleka imali adlule emhlabeni base uyahamba uyothatha imoto yakhe uma usuyithathile imoto yakhe kuzanye futhi izingane zokukhokhele ukhokheleke wena bese ukhona ukhokhelwe imali yakho noma usukhokhelwe still uthatha imoto angazi noma uyithathe after seziqedile imali noma bezingayiqedi angazi uyithathe nini bese uthathe kwashona ubhuti nje wafika kwashona ubhuti wakho afika nje simoto sozosilwisa nje ubhuti wenu imali yakho ekade ithatheni nemva kokushona kwaManda Stier kwashona umama sizama ungcwaba umama umuntu osebenza ekhaya ubhuti wafela sobulo kubuye emdala waboleka imali kubaba wayezama ukuyikhokha ubhuti azodlula emhlabeni esayikhokha esayikhokha engayiqedi wena wafika wayiqedela wayiqeda ke imali mina baba kodwa imoto uyithatha imali uqede kushona ubhuti ukhona nomuntu baba ukhona umuntu wakhulumisana naye ngelanga lokushona kwakho ubhuti ukuthi imali izokhokha kanjani ukhona umuntu wakhulumisana naye kuloko uzofika esinqumeni sokuthatha imoto no ayelo baba nje ufuna imoto ethi vele imali ayithola wathatha imoto wena ngoba ngifuna ukubuyela siyakhuluma la okay yakukhokhela ingane wenze njani useyiqedile ingane ukukhokha imali ngoba ingane yasho ithi imali ekudala iqeda ngoJuly le emuva nonyaka ngizanga lutho awenza ngalutho baba ingeke baba wena baba ngeke okay njengoba uthi ushile hey
Ubexhumana nani entshela ukuthi njobe ibambile ukuthi uzoyibuyisana. Wasiblocker athi shama calls zethu. Size basifonelane sithi ngicela sisize ubaba akatholakala simazi. Siyafona igaxisha hleni asigcina siblockile shi. Ugcina siblockile nje kodwa bengasangeni kwangena inamba yababa. Baba kuyiqiniso kushowa ingane. Bese ukuthola efonini. Angikaze ngithole icall yazo. Hayi baba besimfonela baba ungaqamba mama. Uzosiblocker besicabezela ngemoto. Baba awukwazi phela awukwazi lalela nayo mfethu uma ethi ngishintshe inamba kwazi ngani ukuthi ngishintshe inamba Ngoba ingeni sicela usayingeni ngakuthi ngoba ingeni. So ngasho kanjani okay now kodwa baba awukwazi unephutha mawuthi ingane bungakazi uxhumane nazo awuzazi ngoba imali bifika. Lento yenzeka le party lokuthi akusendele imali ayisendela wena kanti nani kade nixhumane kanjani ukuze ukwazi ukuthola imali noma wena bubadinga ngoba usafuna imali yakho kuphela if imali yakho usuyitholile awusabadinga isidingo sabo awusasiboni ngizobadingelana imali kufuneka imoto so yibona sebedinga mina kufuneka imoto baba kodwa bekamele sifune kangaka ushintshe inamba noma usiblock ngemoto yethu ngoba imoto sokwethu phela yasekhaya imoto kufike kumina ukuthi i-cellphone yelahleka uthi uthatha ilekozane yesimu ozweni uyazi ukuthi ukweleta thini okay baba kumele uzame ukusithola baba wazise bani ukuthi imoto nje manje ishile emndenini wabo angekho ubuhleleli ngale moto njengoba ingane sezayiqeda imali le period imoto isihleli kuwena izisha ubuhleleni ngemoto njengemoto endala bengisela ukuthi ngizoyilungisa indala besebenza kahle okay ubuhlela ukuthi uzoyilungisa ubuhlela ukuthi wawuyithatha ifile yini wawuyithatha ishile yini uzuza ukuthi uzohlela ukuthi uzoyilungisa phela ngeke ngiyibuyisele ingalungile ngithi uke waxhumana yini nabo baba wabatshela ukuthi izingane zami ngizonibuyisela imoto phela isanenkinga khona into engisa okay kwakona lokho baba iphutha likanjalo lenza kanjani ukuthi imoto idlile wayithatha uphinde uhambe ngoba phela ngeke ube yasha usuka ekuyithatheni uzoyipaka shuthi le moto ishare nawo buvela uyisebenzisa bengayibesile ukuthi yena ulinde imali yakhe iphela isebenza le moto lokho ngizokulalela kunina ngeke ngiphikisane nani ngeke ngingaphikisani nani i-idea engicabanga ngayo lokho bizoshisa yini the main thing ukuthi imoto ishile ngeke ihambe okuphakamisa kwena amazwi nokwenza ngeke kuyikhande lokho ngeke sifuna iphilo ukuthi ushisa kanjani noma uphamisana ngokusiza sifuna iphilo kusala leyo nto ke ngabe ukukhulunywa ngayo ukuthi imoto izophikiswa kanjani izothatha isikhathi singanani ukuze baba no yabonje baba lonto angazi ngiyadumala mayiqhamuka nawe lo offer leyo noma lo idea noma lo mcabango ungakazi uzoyifonela ingane uzazisa ukube ingane ayifikanga la kuwena le nkulumo ayishoyo ubuzoyisho nini ingane bezokwazi nini ukuthi imoto ishile yonke nje lento baba lo ichaza manje ibizokwaziwa nini ukuba ingane azibhalelanga thina zabhalela office seza nazi ingane sisakhuluma nawe nje basikhuluma ubuzoyisho nini lento ngeke ngazi lapha ngiyondhoja inthelo shuthi ivele imoto bungekuze sinake ngayo bungositshela lutho ngemoto buzohlalishe kanje bungosayikhanda vele busuthi vele ingane iqedile imali yami ngiyabonga nemoto ngidlile umuntu amfobo ngesayithola shuthi sina ngoba samantombazane sathava into ejosi nje leyo muzi vele amantombazane izingane ezintandane ngesana umuntu azikwazi ukukhuluma usebenzisa lokho baba uthi ingane ayisenamuntu omdala konke lokho kushiwo nini mina ngakakusho vele sibona kanjalo ingakho sisho njalo baba ukuthi vele sathava into ejosi sinabazali sisodwa because wafela ulwa shuthi ubona ukuthi vele ayinapower lezi ngane mina baba ngicela ukukubuza ukukodwa nya manje napha baba njengamanje iyona indlela owenza ngayo ukuthi umuntu mangabe nayi imoto ifile ukuthi wena umuntu mangabe kukweleta engasakho futhi ngeke ngizwe ngithi mina ubhuti wengane akazange akhokho ngoba ngiziyachaza ukuthi wakhokha waze kwashaya isikhathi ukuthi uyadlula emhlabeni kwaqhubeka ingane umuntu oyidlayo yini izinto zomuntu okanye wena wabuka ukuthi ingane zamantombazane wayothatha imoto yabhuti wazo uma kuukuthi lenkinga yemali yokungakhokhelani kahle indlela osebenza ngayo ziphe ezinye izinto zabanye abantu waphela ngeke kube ubhuti walezi ingane kuphela waba nenkinga naye futhi ke nakhona ukhokhelo ziphi ke ezinye izinto zabanye abantu kabaseceleni
khona into ikhohla anginayo ilokozane i-warehouse la ngibeka khona izinto so umuntu i-parking unayo i-parking. Angithi bengiphendula umbuzo wakho ukuthi yindaba ngabe khona I-warehouse hayi uthi wena uthe i-warehouse awunayo. Angithi ngizama ukuchaza lokho ukuthi umuntu mangithatha into yakhe uyabona ukuthi it's worth more than what he owes me abese yabuya azokhokha bese ayithatha into yakho so ayizinto Qedile sinayibeka kanjani imoto sesiqedile ukukhokha yezibuya kanjani ishili awusichazelanga uma sichazela usiqaleni lokho uthi buya kanjani ishilo kulalela wena lokho umelo wena ukhazela amamizi ukhanda imoto ya futhi ukhumbule baba phela ukusha kwemoto akuyona inkinga yezingane nje manje yabo so lonto akufanele sibeke enganeni so inkinga yakho le ekufanele futhi uyilungise ngokukhulu ukusheshsha sicela ukuyibona imoto hayi kabi sicela ukuyibona before siyibone angithi imoto baba wayithatha isebenza izambele ya drive isuka kini sicela ukuyibona sicela ukuzoyibona Uzivulele yona siyibona awusukuvulisa Mana-ke nje imoto nje bakwenze njani zibe nje chasisele sifuna ukwazi kanjani awuyazi ngeke phela imoto nathi sesikwelede ongameli sesikomo siyayifuna le moto kumeti nje imoto bekwenze njani Kaya kumeti chaza phela ngesikhathi ngithatha imoto ngangayibelethi mhlanje ngangihamba ngayo emgwaqeni kanjani into umuntu okwenzayo ngoba unayo awunayo wena sizona odlela uqulutho sina moto awunayo mina ngiyadumala babugumedwe amazwi akho uthini futhi awuphinde uthi imoto awungayibelethi emhlanje phela bathi ngayithatha imoto manje ngangizoyibeletha emhlanje noma ngizohamba emgwaqeni kanjani into ngone yakho into umuntu hamba kanjani into umuntu yayibo manje ishila imoto sithinike manje ngento umuntu yazizwa ukuthi uthini sayifuna kufanele ilungiswe ngithi nini gumede nini angeke ngazi ukuthi nini hayi sayifuna sayifuna angeke babugumede ngeke yabona nje sifuna nathi sifuna ukuyisebenzisa nazi ingane ziyayidinga okay ikhona imali esakweleta yona ayikho ayilungeke imoto babugumede awusitshela into esisoyizwe ecacile ngoba lesizele la kusiyona le akuyona ke le awudonse lapho awudonse lapho akachazi gumede ukuthi imoto sithola nini hayi nje siphila le moto phila saka babugumede ucelakala imoto nje manje phela imoto yotholakala mayisilungile nini gumede ilunga nini hayi ngeke babugumede ngeke yabona into sitshela yona ya manje inganekwane ngoba manje awekho amaminzi owenzile ukuxhumana nezingane okay ubani ukunika imvume ukuthi uyidrive ke siyakuzwa ukuthi uyithathile ngoba udinga imali yakho imvume ukuthi uyidrive imoto ubani okunika yona awuthengani babugumede imoto yakho mawuthi umuntu mhlawumbe odisparate odinga ukuhamba imali uyayenza gumede bawathenge yani hayi kuzobrava ziyampothi bisho angeza uthengane yakho babugumede ayikho imoto le igcekeni awukhomba mhlawumbe kuhamba ngayo should vele wena umuntu odinga imoto so nakho ke imoto inje nake sithinike manje kusazofuna ngikhulume nonkosikazi phela sibone senze njani hlanganisa yabona lento sitshela wena usitshela into ephilayo and wena usebhizinisini uyasebenza why ungakhipha imali kwenza i-quotation ukhipha imali ulungisa imoto ngoba phela inyanga iphelile manje abantu bakhokhile shuthi ku right wena impilo yakho ihambe kahle and babugumede ngeke baba yasiningi answer lo baba lo uyadlala ngeke baba manje sicela imoto chasisele okay uthi uzoyikhanda isikhathi singanani sikunika sona sokunisikhathi sigalana sokhanda imoto phela kudepende kulowo ozonganelayo uzothatha sicela imoto ngeke sicela into engekho ayikho ke nje lento esho ayikho ke nje le njengonyaka ozasigayithola ukhululeke futhi usho njalo ngeke kube unyaka ozayo into yanini isho phela uyiqedeni imali yakhe ngiqede ngabo July imali yakugumede imoto ishenini gumede ngoJune ngiqede imali yakhe imoto isishile awusho lutho wena uyajabula uJune imali yangena ya uJune July August September October manje imoto achazi lutho awusho lutho kulento lemizamo othi uzoyizama kufanele ngabona imizamo kulo 5 months usuqedile sizamile shuthi manje imoto namanje imoto usazozama shuthi unyaka ozayo na uyophela
engekho ugumeni. Inyanga ezo5 iphelile kodwa la ayikho ngisho into esikuyenziwa la ngaphakathi la. Awuze la cameraman sibone la phakathi. Dala ngazi. Awuzume la, awuzume cameraman, awuzume la. Hey. Hayi ngeke, babugumede. Ngeke ndoda konakele. Bese kuyakhi inkosi impela imoto. Konakele. Bese suwini ilotho. Yazi imani vele ezulwini uwini imoto. Busuyibona nje imoto oyiwinile. Usuyenzeka ngeke ibe nje ungayibinanga. abantu ewasikwethi. Bathi uzokhanda imoto wena uthi uzobona. Bathi isikhathi simlandele ngabe uyena uza kuthini. Sizama sesifolo lenisisenze ukuthi wena ulele nje ukuchilile kwakho. Awuzami imizamo uthola bakhenika. Ngoba babugumede imali iba nenzalo. Imoto awuyithathelana ngoba phela imali mayisuka ikhulela izingane. Noma isuka ikhulela lo muntu oyibolekile yini yakwenza wayithatha. Ngangifuna phela kuphela isikweletu. Ubhuti weqala nenzalo imali kababa. Wayikhokha. Wafuna kuphela isikweletu. Inzalo uthi wasayikhokhile. Wayeseyikhokhile ingane ubhuti waqala ngayo nje phela inzalo yakababa. Sona sasikhokha unina wengulo wengane. Oku 15,000. Lena ukhokhile na uqeda. Uqeda futhi. Baba ka usinikeza into ephilayo ke nje manje. Leyo ukuthi mina ngitshela ukuthi uzohlanganisa. Ayileyo ngeke ngize ngikwazi ukuyithatha. Ngeke ngikwazi futhi ukuyilalela ngoba manje awukwazi ukuthi uzohlanganisa kodwa sekuphele 5 months. Shothi kulo 5 months still ubusahlanganisa. So hamba uphinde futhi uthi usahlanganisa. Ubani okhona la ekhaya uphi unkosikazi wala ekhaya una umakoti. Usemsebenzini? Akafonele. Hayi akusifonelele. Azomuyazi le moto uthi wayidla kanjani lo nkosikazi. Awusifonelele. Baba owina imoto. Asingene awusifonelele yena. Ngeke baba lento nje oyozama ukuyenza ngeke izikulungele ngempela. Ngeke ikulungele. Ngosifonelele yena. Mhlawumbe angazi mhlawumbe kwalolidaba kalaza sazi. La umfonele. Mhlawumbe naye bayazi. Mfonele. Manje mhlawumbe mayizophinde futhi kube nomunye umuntu ofakazi omngakho ngoba sifuna somchazele yonke lento le. Achazi nathi ukuthi ubaba imoto uyithathe bevuma imoto ingene egcini la. Hayi mbeke la speaker ngifuna ukumuzwa. Mbeke la speaker. Hello. Yebo. Njani? Lethe ngikhuluma naye. Sanibona wema njani? Yebo siyaphila. Yebo ukhuluma noMalandela la sisuka kwiNyoni TV njoba sikhuluma nje sekwakho noBabugumede. Hayibo. Kwenze njani? So njoba sila nje siuhlelo la olushuthwayo olusiza abantu abasuke bedukelene libahlanganise bedinga udaba abasuke befuna ukulikhuluma. So la sinoBabugumede mhlawumbe kunemibuzo engicela ukuyibuza kuwena nje angithi uBabugumede umkhwenyana wakho. Yebo mkhwenyana wami. Okay unalo ulwazi ngale moto la ebaleni emhlophe uMercedes compressor. Imoto kanjani yabane yakhe ikanjani wayithola kanjani? Wangitshela ukuthi imoto kamngani wakhe le ekhona la kodwa umngani wakhe ekhona imali osemnike yona encane enzela ukuthi ekwazi ukumkhokhela imoto ibiyele ngakuyena. Okay kancane ningahleki. Okay Umsindo nje lapho kwami kwenzakalani kanti? Hayi wema no lalela ke ngizokuchazela nje manje ubaba wakho ubaba wakho angithi umashonisa ubolekisa ngemali right? Okay into eyenzeka ke la waboleka umuntu usibonelo wakamhlongo wakamashu ongasasekho emhlabeni imali shuthi ke ubemkhokhela kodwa emkhokhela shuthi angazi noma bengamkhokheleni kahle wasedlula ke emhlabeni lo muntu okuyiclient lenu la sedlula emhlabeni malishona iclient lenu uBabugumede wadecide ke ukuthi ahamba ayothatha imoto enganeni njengamanje ngihamba nezingane zakubo ezamantombazane ezincane kunaye esezikhokhileka imali yenu zayiqeda sithola ukuthi imoto masifika la ekhaya imoto isishile ubaba imali wanikezwa kodwa yonke so nje manje besabantu abazodinga le moto and then masifika sithola ukuthi ishile ubaba uyasho ukuthi uzozama ukilungisa so angazi ukuthi uma ukuthi kangakanani asondele okanye mhlambe nisitshela into ephilayo nephathekayo njengomuntu mhlambe nibambisene naye. Yabona lokho
ngizwa namhlanje ngiyakweshwama. Uthi uzozama ukuyilungisa imoto futhi akuyona kamngani wakhe. Wema imoto njengamanje akusiyo mngani wakhe, imoto yomuntu eclient leno. Angingazi ke noma mhlawumbe yona indlela enisebenza ngayo yini le ukuthi nina umuntu mayingabe nganikhokhele niyanidla into zabantu nje. Hayi ngicela ukutshela ukuthi ngonkosikazi wakhe sihlala naye embhedeni angiyazi yonke mina leyo nto. Ukuthi kanti uthathe ingane zabo lengumashonisa angiyazi yonke mina leyo nto. Uthi mekuchazela ukuthi uzozama ukuthi ayilungise ngani ngoba nebhizinisi lakhe liwa nje. Mekuchazela uthini? Baba uchaza njengoba nawe mama kwakuthi imoto uzoyilungisa ngani? No, ngisazohlanganisa kuma investment ami. Okay ma akhona ama investment akhona nawo. So allo? Iwili business yakhe amashonisa. Uthi mechaza njengoba ngisebenza emajalidini nje uthi mechaza uthi uzolungisa ngani. Okay. Ngabe kanti le moto akuyona imoto yakhe ebese azokhokhela umngane wakhe imali encane bisisele. Kanti futhi imoto oyibambile. Okay ma uthi nje manje unqamukile la uthi unama investment ngifuna ukuconfirma kule ama investment uthi akhona nama investment anawo ukuze mhlawumbe sizama ukunegotiate mhlawumbe negotiate nebank aqaqa akhona ama investment akhona confirm lokho. Hayi angiwazi. Bekade nawo wabaqeda wabaqhekeza wabaqeda ngazi ke ukuthi khona. Okay ma siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngicabanga ukuthi hayi ake siphinde sibuyele kuyena la. Akukho okay nje manje akukho investment ibusiness alihambi kahle lokho okusho nje manje. Yebo. Okay ma siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho kodwa ke umkhwenyana wakhe ikona abhekene nakho nje manje. Hayi entombi. Baba ngempela ngoba uthi unkosikazi khomali wena imoto ikhanda ngani because nayo kuthi ibhizinisi liyawo kodwa bakwazi ukuthatha imoto ikhanda ngani imoto ngoba sifuna ikhandiwe Manje into engifakayo la imina engikhuluma nami sengizokhuluma naye ngento ebhekene bengimele ngoba unkosikazi wakho afakwe phela azi ukuthi le moto uthi emngani umngani uthatha imoto angithi khona manje ungalovumba kaphi imoto ukuthi kuwethu ama investment ami wonke ngiwaqhubuzile phela wena washonza la ngemama wakho wazi lokho ngani wena ucela yonke ukuthi ushadile akukona okwakhe nina imfihlo uthi sakusomshado le baba baba sifuna imoto ukuthi ke khona imali azikho sicela uchazele imoto samane naye siyayifuna ngoba inkosi yakho sekhulumile akazi ukuthi imoto senze lento belula ngingenza nini quotation ngizokwenza quotation imoto ngizolungisa into yanini siyazi ukuthi kuzonzama quotation lo quotation kusinika isikhathi sikanani angithi ngizothi ngithini Yazini lo baba lo baba unamanga. Awunamanga. ayikho Ana baba mina ngisakutholi kahle. So i-quotation uzoyenza nini? kusasa Uzokwenza i-quotation kusasa. angithi kusho mina ungasho kanjani ngithi I'm sure kodwa because unamanga kodwa okay sikhola lutho siphuma kwena Okay baba sikhola lutho njengoba imoto yasha ngoJune u-October manje ubuhlaleleni buhlaleni manje lokho sokufanele ngitshele chazeza buhlaleni sifuna ukwazi baba phela wena ubuhlaleleni umbuzo nje lona Nkosi yami. uma ufake imali eyindaweni unikeza isikhathi ukuthi uzokwazi ukuyikhipha emveni kwesikhathi esingaka uma ingekho asikusidingo sokuthi uthi run around ayikho imali yokulungisa imoto yona ngeke Okay ke baba nje kulesikhathi osishona nathi siyakwazi lokho ukuthi emabank kudingeka isikhathi uzobusuyithatha iphi kusasa njengoba uthi uzokusasa uzokwenza iquotation uzobusuyithatha iphi ngizokwenza iquotation ngoba ngiyazi ukuthi imali sizophuma sekuseduzana unyaka uphele Unyaka. usho nomunye unyaka wena qeda unyaka phela nomunye unyaka manje unyaka ngeke babulangazi hayi ngeke bakumethe unyaka ukufaka imali ngeke asibanki ukuthi mfa imali zala nini first time imali sifuna imoto investment or unestokfela whatever kunesikhathi la kuhlukaniswa khona uyangivumela lapho kuba nesikhathi manje nami bengeke ngikwazi ukulungisa imoto imali ingekho so ngilile kuphume le mali bese ngiyayilungisa wena wazi imoto uzoyibulala imake baba angithi wena njengamanje wena baba usufuna nginegotiate kodwa awukwazanga ukunegotiate nengane uma uzukutshela ukuthi kusazophuma imali kaMama wazo
kuthiwa wena ufuna ngisho ukunegotiate ngazi imali yasemsebenzini kanjani kuthiwa ufuna ukunegotiate nengane nobhuti wakhe esakhona wena into awuyifuna imali yakhe yayiphambili yabo so nje manje wena usufuna ukunegotiate kodwa bona bathi mabezama ukunegotiate ukuthi ukhokhele lengane le naye yashithi bingasebenzi nana kahle thatha kulokho bathi kucikizela ikunikeza imali yakho uzothola imali yakho wena kodwa manje ufuna ukunegotiate okay andifuni ukunegotiate ngenze njani asikazi sithi ya okay angithi ngizoyilungisa kanjani kanjani sifuna unyaka unyaka phela nofuna sifuna imoto sihlangana nonyaka unyaka phela asingeni lapha sifuna imoto ngithi imali isizophuma okay kunezinye inyanga okay uthi imali sizophuma baba imali izophuma nini ukuze sazi ukuthi okay makuthi sithi end of October noma maqala mhlambe esontweni lokuqala la November sinikeza into enjalo yabo sinika into enjalo hayi ukuthi November siyayivala angezwa end of November futhi siyabuya sini yeah nikabuye sofuna imoto si right sithona yabona ukuthi asizwani ngalento phela imali wena ngazo imoto iphuma imali yakho khanda imoto bisiyalunga ngithi phela zokhanda imoto imali ngalesikhathi izoqala imoto ilungiswa manje ungasho kanjani next year le moto ngeke ukuthi awazi ukuzokwazi ukufika ukwazi ukuzothatha okay asenze njani la ukuze baba singachaphazeki uzoyenza iquotation yakho right asinankinga nayo nathi sizozenzela iquotation yethu vele lokho vele sizozenzela iquotation yethu uma ukuthi siprefer indawo yethu sizobuya kuzothowa imoto usifakele yonke imali ezobidingeka imoto seyilungisele angayinkinga nalokho ngiyavunyelwana yeah shuthi ke kusasa uthe wenza quotation kusasa shuthi singayilindela ukuthi uzosikhombisa iquotation yakho yenzile ngizoyenza kusasa ngimkhombise kusasa angazi phela ngifuna ukuzwa phela nikeza usuku because labo bantu bazokuza la bazokwenza iquotation kusasa bahambe bayoyenza le quotation yakho bathola ama prizes bayicomplete then bese beyibuyisela kumina then kusho ukuthi into le engaze wena ukwazi ukuyithola ngosuku olulandelayo okay baba ukukululela nje bafethu ngizomlulela ubaba asukunikeza umhla 30 October 30 October sicela nje quotation nokubona ukuthi usuha ufasha uthi nesonto lonke no problem inhliziyo enhleke leyo engikwenzela yona umusa futhi engikwenzela wona kodwa ke futhi okunye kokugcina akusetshenzwa kanje baba wena ungathathi advantage yabantu sokusebenzisana nabo ubone ukuthi okay la ngazi ukuthi indawo ziyehlela so ngizokwenza isinome kanjani akusiyimpilo leyo after all vela ngisawenza wona lo msebenzi awusawenza lo msebenzi okay hayi siyakuzwa okay shuthi ke ubaba nje manje bafethu silindele iquotation kuyena ne yebo yeah baba ke sicela indlela sambeni ajula baba siyabonga okay